Laba endimeni amaskandi ziningi izinto onikwa zona noma ey'shiwoyo kuwe noma ey'bonakalayo kuwe ukuze ubizwe ngeqhawe. Okunye kwakho ukuthi uma uwumculi wamaskandi mhlampe uyi-create-ele ushuni wakho bese kuba khona omunye umuntu ozodlala lo shuni wakho lo oyi-create-ele wona. Lokho kubizwa ngobuqhawe ngokosiko lamaskandi. UThokozani Langa ongomunye wabaculi asebadala ohlonishwa kakhulu oyiqhawe lomculo wamaskandi noseneminyaka eminingi aqala ukucula. Sekuvumbuke indoda ecula njengaye eshaya ushuni wakhe. Abantu ababukele le video bathandazela ukuthi uThokozani Langa kungabi into emphatha kabi lento le ngoba le nsizwa ngoba idlala ushuni wakhe ikhombisa uthando kuyena. So into abayicelayo ukuthi uThokozani Langa ayiqhenye ngale nsizwa. Isithanda ngawusidinga incane lento ngisha ikoloni yalwa ngabanye abafana incane lento ngitha ikoloni yalwa ngabanye abafana ngizosuke mbokuthayi ngidla amabhodlela uphenduka